Oy, Wena bo. mnandi. Wena. Angimnandi kuyashisa yo. Afelilo nabo ayilabile nabo ayinto strong. Kuyashisa yo. Ayashisa. Ayizima. Hayi shufu. Ayizona kutholakala ishufu ngalezi. Yeah, Goodman Mthizo. Oh la small toss. Umnandi Goodman Mthizo. Ngimnandi small. Ayifike nami ngimnandi noma usengangibizana. Uyalizwa likhaza libanda kanjani? Yalizwa bo lina fedile abantu. Bona fedile makaloma akazi ngingeva. Libandile amantshitshi agodula esigodini. Hayiba umuntu njalo. Zulu benje phezu komzulu baziweza izolo abhekapha loduma kungekho mali yedish Yo, yalizwa likhaza ukuthi linjani? icasi ihambe ngomvulo ngongihamba ibank Kambe wathize bayishayela. Ntankatheli kuzo everything ngizange wena. Kade ngina ngibili wena masana. Ngila everything ngilithiza ngale wena. Era yasihlala. Bendiseve as udaddy jonga ngoku akho yihlo great white akho nimo hayi boy indoni ngoku nakugela ufone pleasure hayi kawudlale umlindo